Phinda ngizale yokuboshwa kagogo maweni. Bafethu ngangishilo ngathi umuntu wesifazane mina. Ngokwepower nje. Umuntu wesifazane uvikelwe yimina. As much as empilweni kuyenzeka kugcine umuntu mhlambe kuba khona amaphutha wenzayo noma kunjani kodwa lokho akusho ukuthi singamvikeli. So njengamanje ngithi mina by spiritual ugogo maweni kumele bamdedele. Amdedele. Ngikhuluma ngogogo maweni. Show mina ukungibhaka. Mina ngithi angijengoba besha abantu sengene deep ngangena nakwicase yakhe ngambheka akayena umuntu oviolence. Akayena umuntu ofisa ukubulala. Ukumaweni but umuntu obelievela kakhulu edlozini lakhe, umuntu obelievela kakhulu emsebenzini wakhe. Angenza noma yini uma kumele amakethe umsebenzi wakhe, kakhulukazi lo umnyaka. Uma ngabe kunabantu abafuna ukuthakatha, lokho angakumakethe ukuthi uyakwazi ukwenza because kunemarket vele efuna ukuzwa liyonto ukuthi uyakwazi ukuthakatha ukuze babefuna ukuthakatha babelieve kuya kuyena. Kodwa lokho aboshele kona mina njengoking Bhaka sengibheke ngabhekisa phezulu. No anjengoba kushiwo lapha ecourt. But kodwa nizobona inkantolo izomdedela. Unezingane zakhe, unefamily, unemsebenzi, unama clients. Mina King Bhaka nje afuqa mama ngiyamsupporta nje spiritually, ngiyamsupporta nakwasemhlabeni. Ngeke mina umuntu esifazane mangimbone ibhajwa mase ngiyasizakala ngoba kuumsebenzi wethu ukuthi umuntu esifazane sikwazi ukumsiza. Ngeke mina ngibone mina kodwa kuthiwa bekuboshwe nje inyoni. Hey, bengizoyinyisa. Kuthiwa bekuboshwe inyoni, bengizoyinyisa. Ngeke umuntu esifazane khohlwa. Yake. Nabantwana unengane. Yabo, futhi nje ngiyithandayo ithe yenzeka lento bese beyilungisile benonke kusikhotheni. Inkinga yabo bayilungisa. Kwa ukuthi bayilungisa inkinga yayo kanti vele bisiqalile imoya. Ngangayisho kulento ngathi bona bazosho bathi bayaxolelana kodwa izoqhubeka imoya ilwe. Ngakusho lokho la ku live video wami bangangi understand abanini. Ngakusho lokho. Ngangisho ngoba mina ngase ngibhekile mina angixhumani bobabili angixhumani nabo bobabili but mina nje ufuna uqamba ma uyinyanga umuntu esifazane azi ukuthi ula enhlizweni yami azi ukuthi power ikuthanda uright noma urong azi futhi ukuthi siyokutshela makuthiwa khona ubulalile bengizosho mina ngithi hayi ubulalile hloba akukho la kuvela khona ukuthi ubulalile akukho la kuvela khona ukuthi ulimazile yena. Kuba ngikho kumaweni la. Tsholwa yimini. So inkantolo nje izobe imdedele nje. Ayikho isentence azoyithola. Kuba mina ngiyiboni ngokwasemhlabeni, angiyiboni ngokwasemazulwini. Igama kuphaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi uPhaka udabwe yini nginqole ebuqaqoqemeza abafakazana ngotholodolo likamentshise ethuluza ngihambi nalo lifice imini xaba uqalile kusazoshuba kusangenzeka noma yini kumafavu nje kedanga abantu hayi mangishilo mina into kuzoba njalo either ukuthi khona obelievayo khona ongayibelieve mina nje uNkulunkulu wangibusanga lonto alikho ilanga la ungifica khona kuthiwe ngithatha ibhuzu ngilibeka la kumuntu wesifazane mina alikho kodwa endodeni ngeke ngilibeke la ngalibeka ngisho la endodeni mayibhayisi hayi umuntu wesifazane likila umuntu wesifazane nje uyakhuluma njengengane abhayise ngengane action njengengane mina as you king mayisegaxela wesifazane ukwazi ukushaya yena ngempama aphinda khale eqala futhi yena umuntu wesifazane aqhwake phambi aphinda khala yena umuntu wesifazane ukwazi ukuphazamisa la ehlweni kuphinde futhi kukhala yena akuthinta ihlo kancane nje phinde kukhala yena futhi umuntu wesifazane ukwazi baba ukuthi ulele kudilwe yena
bese ethi wena futhi odiniwe kuyena odiniwe eqala bese ethi wena odiniwe imidlalo bengabe sebevukwa amamuthi so ngeke mina ngelilanga ungifice ngibeka la kumuntu wesifazane ngeke bangisokukhengi khohlwa futhi ngeke mina ngisizakale ukuthi umuntu wesifazane usemgodini noma usendlini emnyama mina ngibhaka I will never full sack mawukuthi ile nhlobo efuna ukuthi mina ngithi usendlini emnyama umuntu wesifazane angeke ngiyenze lonto mina ngishaba semajele amacala abawazi nabangawazi kunye nani lapho wesifazane nje fanele ngomuntu wesifazane kuze kufike kuthenini uyindoda uthi uyangihlukumeza mawuyindoda umqondo wakho awuhambe phambili ube inhloko yikahle eBhayibhelini kuba noAdam mase kukhisha ubhambo luka Adam ukuze lapho uEva mawuyindoda umqondo mawuyindoda nje utetema uthi uyaqhaphaza umuntu wesifazane kushoda la kuwele emqondweni vele phela aliki ithuba elingasetshenziswa mayisekubambeni umuntu wesifazane ile nto beyisinokwe vele uzokusebenza wesifazane angakusebenza baba uvuke ekseni ungagqoke ngisho ibhluk ungalazi ushonephi yabo. That is why ngithi mina bafethu noma nini ngiyolumela iqiniso ifana mina noma ungikhonzile ungithanda ungisupporta angisoze mina ngakuyeka wangena emgodini usupporta mina ngamane libhubhe malibhubha baba ungisupporta sengizwile ukuthi usenkingeni noma sengizwile bese ngikwazi ungisupporta ngamane kunyiwe manginyiwa futhi sek. That is why mina ngivula amasango la bese ngithi Wednesday ngine consultation Saturday ngisuke ngedamini ngiyosebenza mina chola mina ukungibhaka yake mina futhi lokho nje bafethu mina njengamanje bafethu lokho mina ngicela nje ukuba clean. I'm coming forward. Alikho ilanga longifica ngibeka ibhuzu la umuntu wesifazane right uyangena ngithini right noma wrong ngeke ungifice mina ngibeka ibhuzu la by spiritually I am not allowed. Mawuyindoda uthi bayasihlupha nje uyisitabane sendoda ushusho umuntu wesifazane uyisitabane sendoda fusa isitabane sendoda mawuyindoda nje ngiyabo umqondo wakho yabona awube fast ube phambili yabona ube phambili yabo intshelelo ayibe kuwe bese wena uyamshayelela mawumbona ukuthi usabathe uyamakha ngamakheki unelungelo phela lokumdedela ke manje noma umcela vakashele kuwe uyamcela umuntu wesifazane ukuthi ayeke uvakashele ekhaya uyothola iziyalo zika baba noma zika mani noma zabafweni noma zodadewenu akukona ukumqosha lokho into engafanele ukuthi ngiyaqosha ayikho leyo nto la yenziwa lento uyindoda uthi angisakufuni ngiyaxosha wamasimba indoda aqosha umuntu wesifazane futhi akaliwa kodwa futhi ngomqondo IQ yakho bheka ukwazi ukufunda ukuthi udila kanjani nesimo tshela mina ukungibhaka futhi indoda izitetema shusha umfazi akangizwa uwena ukwazi ukulawula umfazi ubona ukuthi uyasebenza manje uyibona ukuthi ungcono kunami vele ungcono ngoba unemali manje umfazi ukhona ngaphezulu kwami manje uyibona ukuthi ungcono vele ungcono ukhona ngaphezulu kwakho nje sophikani lapho vele ungcono wena mawuyindoda baba kumele uqhamuke namaqhinga ukuthi ngizokwenza u1 no2 ngizokwenza amabhizinisi ngizomfaka kona umfazi angisupport sobambisana umfazi la sokhuphula kanje ifamily yethu yabona nangu umfazi enza umsebenzi uyimanager njengoba imanager manje kushuthi uhlakaniphile umngami unedlozi elikwazi ukwenza imali okay ke ngizomsebenzisa kanjani ke manje masakha le family ukuthi kuye phambili hayi akasangilaleli lo awuthi ngiphinde ngisebenze kanje hayi suka mina yongitshele mina ngomuntu ohlulwa ukushaya ibalo bese ufuna ukukhala victim uba kanjani ivictim umuntu wesifazane okwazi ukuba ivictim endodeni That is why it's mina alikho idla ngongifica ngithi ngibe kuibhuzu la kumuntu wesifazane la ma social media ngithi lo yamfazi uyabhetha lo yamfazi unje kusho mina khohlwa baba khohlwa futhi futhi mawuthi ngishoda ngaleyo nto engiyenze lonto mina esikhozweni ngizothini imini uking ngiyaphuma ke manje ngiyaklive ngisawugxixiza uQueen hayi khohlwa ngebayivume esikhozweni lonto ngisawugxixiza uQueen ngoking kanti makhona inyoni engagcwala ngiyacela esigodlweni ngicela simgwebe
usibanibani onje awucaba ngithi ngicela simgwebe lo queen ngicela isigodlweni yoko umuntu esifazane ngoba ngihlula nje ukumthoshlighter ngimkhanyisele la ngacacisele khona umuntu akwazi ngisho umuntu esifazane ukwazi ukumprovoka bese vele memeza alwe bese uphumela kubantu uthi hey ngiyambona ukuthi ulwa kanjani bethi abantu ayingeke mhlawumbe uyagula umuntu esifazane ukwazi ukumprovoka ngendlela aba weak ngakhona uhlule ukumsetha wena sokani madoda uNkulunkulu anibusise ngizobuya kusasa ngibe live sengizokhuluma kahle ngeindaba eyithinta umkunzi neyithinta ipower kodwa kufanele ngigqugquzele baningi abakhalayo la abakhaliswa abafazi akulona ihlazo ukuhlukana nomkabo as long as into mayenziwa amicable kuba ihlazo mase kufayithwana sekuyafayithwana ihlazo but ukuhlukana akulona ihlazo futhi ukuhlukana by spiritual kuba ingcenye ye-solution ukuhlukana kubizwa ngendlela mawuyiconsult kuthiwa indlela ayihlukane ngoba akasasiboni isidingo lowesifazane sokukuthobela njengendoda shuthi indlela ihlukane ngoba wesifazane she is bound ukuthi indoda kumele ayithobele wena ndoda bangasakuthobeli ngenxa yezathu ayibekayo lo indlela iqala izithi zihlukane mhlawumbe uke wamfebela kakhulu akasasiboni isidingo sokukuthobela kumele ihlukane indlela mhlawumbe useyibona ukuthi ngampela unemali vele unayo akasakuzwa ngampela wena usuyinathi kumele ihlukane indlela uyabona mhlawumbe useyakubambabula akakushaya kuyanyiwa kanje sekumele ihlukane indlela ukuze lingalimazani indlela baba it's given by spiritual ukuthi kumele ihlukane wakuthi aniboni ngasolinye ningabi indawo hayi ukwalana nize nikhumbulane uma ningakhumbulani nomunye le shuthi noma kuthiwa benindawonye bengeke ilunge into yini ilunge into yini into ephedayo yilabantu athi umuntu omunye bethi ngisakuthandi athi omunye hawu uzongithanda awungeke ngikwazi ulahlala wena uzongithanda hayi angisakufuni hayi mina angisakufuni ngiyakufuna sangana lento bethi angisakufuni lo dedelambe mawungasamfuni wena intombi ayaliwe mfazi akaliwe wena mfazi mawuthi samfuni hamba wena mfazi mawufebile hamba wena mfazi mawushaya indoda hamba hlukana indlela sekubuyena ukuthi ukuhamba kwakho uzokuhlela kanjani noma uzokwakhela eceleni le noma uzokubuyisela clean uyabona noma uzokushiya le ndlini kuhambe yena kodwa ke indoda ayivumelekile ukushiya umuzi baba yini inamba yamani ifuna 07981302